Ntuli kwabini nina niphemba ngabela abanye bephemba ngezibi. Ngithe angithathele ipeni nephepha ngizwakalisa ubuhlungu benhliziyo yami ekuthenini seyuyalishiya leli labantu uphikelele edolobheni ngenhloso yokuyoqhuba izifundo zakho. Ungizwe kahle Sompisi, kuhle kimi ukuthi uthole leli ithuba eliyingqayizivele lokuthi uye enyuvesi. Lokho kusho ukuvuleka kweminyango eminingi empilweni yakho nalabo abasondelene nawe kubala umndeni wakho kanye nami uqobo. Namanje angazi ngingayibonga ngani itrust ngokukunikeza lolu xhaso njengoba mina nawe sazi kahle ukuthi bewungeke nje ukwazi ukuya ndawo ngesingawe. Ubuhlungu engibuzwa ugodide ilobu bokuthi lokhu kubekaphi ubuhlobo bethu obunomlando omude nomuhle kangaka. Phela kimi bese ufana nomfowethu uqobo. Iy'nkinga ney'nhlupho zami zonke bese ngizethula kuwena kanti bengazi ukuthi uma sewukhulumile kuzoba njengokusho kwakho. Inhliziyo yami iyalubalubeka impela. Ininga ngekusasa lethu njengey'thandani. Emveni kwesikhathi eside kangaka mina nawe siwazivuka sivika iy'nselelo namatshe abezamazamisa ukuthandana kwethu. Emveni kwesikhathi eside kangaka ngithembekile kuwena, nawe ngokunjalo kumina. Konke lokhu bekwenzeka ngoba bewuseduze nami ukungikhumbuza njalo ukuthi uyangithanda nokuthi sinekusasa elihle lisilindile. Kodwa manje njengoba uhamba nje kusasa, angazi noma ngisangakwethemba ngiphinde ngizethembe yini nami ukuthi siyolindana kuze kufike unyaka wesithembiso. Mazi uyazi ukuthi mina ngiyintombazanyana yakwaNdlwana emakhaya eyiphumela kwaNdlwana. Anginanto esandleni eyenza ngikhetheke ngifaneleke njengalamantombazana asedolobheni oya kulona. Ngesele ngisho imali yokuthenga amafutha okugcoba izitho. Kangakanani-ke wone namafutha okugcoba umzimba, awokugcoba ikhanda, amashiya, azabe ngisho nawo ukugcoba umlomo. Ngiyazi ukuthi uyindoda eqotho uMazwakhe Ntuli. Uyiphilile leyo mpilo yobuqotho phambi kwami ngaze nami ngakholelwa kuwena. Engingenasiqiniseko sakho ukuthi uzokwazi yini ukuzibamba eThekwini ungilinde silindane kuze kube ukuthi ngikunikeza iy'mfanelo zakho emveni kokulandela yonke imigudu efaneleyo. Ngiyazi ngithembisile izolo ngesikhathi sesihlukana ukuthi uzosigcina lesi sithembiso. Kodwa uvalo luyangehlula Sompisi. Amehlo ahlengezela iy'nyembezi. Angazi kufanele ngicabangeni. Kodwa-ke konke sengikunikela kuMdali. Uyena uzohamba nawe ney'nyanya zakini koNtuli bakuhlenge, bakuvikele, bavikele ney'fiso zethu kuze kufike unyaka wesithembiso. Ngifisa uhlale wazi-ke ukuthi sewazakhela indawo ekhethekile kule ntombi yakwaKhabazela. Angimboni omunye umuntu wesilisa eyothatha indawo yakho kumina. Ngiyazi ukuthi ngikutshelile lokhu, kodwa ngithi mangiphinde futhi ngikuqinisekise Mazwakhe. Lo owami umzimba uyokwaziwa uwena kuphela. Nakule minyaka ozoyihamba ngizokulinda ngethemba lokuthi uzobuya siqhube indaba yethu. Umuhle Ntuli, umuhle kwabeni. Mphembo phemba ngabele, abanye bephemba ngezibi. Ndlela kaSompisi, Godide, yimini isicholo sakho uZolile. uMazwakhe asukume ngejubane embhedeni, adonse ithawula lakhe alithele ngamanzi asejekeni azesula ubuso, aveze ubuso eminyango aqalaze ukuthi ukhona inombonayo. Lutho. Sengazuthi akekho. Aphume ngejubane agudle isibaye eyophuma esangweni. Agijime njalo samuntu obalekayo ayeyoshona emfuleni ongezansi kwakubo. Aqhamuke ngaphesheya elokhu egijime njalo afikame ngaphansi kwesihlahla esikhulu elokhu eqalaze njalo. Sekuyahwalala.